wengane ngoba sekufanele ikhishwe futhi manje ukuze kukwazi ukunikezelwa kuyena ngokusemthethweni. Sesophetha ke gogo. Ngizokunikeza u2 minutes usimncede umlaleli la. Ukhona umnumzana uyashada akaqedi. But yena uthi uqedile ukushada umama. Sokufika la kufanele kushade ingane zakhe. Ebese ethi mina hayi ngaqeda. Kodwa ugogo la ekhaya uthi umama kama wami uthi cha akazange aqeda umkhwenyana. Lezi ingane ziwumlanjana noma ingane zakabuthelezi. Ziyenzeka izinto ezinjenganalezo njengoba singama-Afrika sesimixene ngokwamasiko noma okanye ngemkhuba noma okanye ngendlela zokwenza. Sesimixene kakhulu. Yingakho siye sithi siyisonguni siyakubheka ukuthi ungumZulu ngubani ukuze sikuqondanise nesiko lakho. Silamule futhi kweminye imindeni la uthola khona ukuthi kushayisana amasiko bathi thina senza kanje, abanye bathi hayi thina senza kanje bese sekuyashayisana. Kodwa masifika la uthola ukuthi umama nobaba bashadene kodwa abapheleliselanga ukuthi baganane kahle. NjengeSizulu sisuke sithi awuphelele mawungathelwanga ngenyongo. Mawungangenanga esibayeni waba noma okanye wanakisa noma wahlambisa leyo ndlela obiza ngayo sosuke sithi awuphelele. Mangenziwanga lokho uthi awuthelwanga ngenyonga uhlambisanga ingane oyizele noma ngabe uyizalele ngaphakathi emzini la ugane khona uhlezi nazo emzini la ugane khona akusize zakhona kusengeza sekhaya koma wazo ngani ngoba kunalo mkhuba ongagcinwanga noma kunaleli siko elingagcinwanga ebelihlukanisa inhloko nesixhantu ukuthi laba abantu sebebe ngabangaba. Uma ngabe sekufika ekuthenini lezi ingane ziyagana ke manje zizobangwa ngoba basekhaya komama bazi ukuthi ezabo nangapha bazi ukuthi ezabo kunalento ebaxabanisile ebangayiqondi bona noma bangayazi kahle engaphelelisanga. Sekufunani ke manje sekufuna ukuthi ayinakwe ngoba lo yamkhwenyana olobolile olobolele engane yena umuntu osezohlupheka manje ngoba akangene yena kahle kahle kulawo amacala abazali kodwa manje sekuzobambeka bani sekuzobambeka yena kanye nezingane. Yakuzwa gogo. Manje ke ugogo lo uma wami angisho kanjalo. Yes. Sezongena esibayeni sakabuthelezi athi lezi ingane zami uyabanga ke ugogo. Inkinga ejayele ukuba khona. What kind of problems would I have to expect as ingane yala ekhaya ke manje kwabuthelezi? Mina ngizibiza ubuthelezi sibonke kodwa ugogo wami la kuzalwa khona uma wami uthi cha ingane yami ke le sekubanga lokho kushoyo. Iziphi ke inkinga ejayele ukuba khona? Inkinga ejayele ukuba khona okokuqala kungaba ukungahambi kahle kwezinto ekhaya nje lilonkanyana. Mhlawumbe uthola ukuthi ngesikhathi enza njalo ugogo ezama ukuphazamisa izinto la ngaphakathi ekhaya aninaki mhlawumbe nibheka abathakathi kubuye mhlawumbe azonamathela koyedwa othile enganamathela entombazaneni noma kanye emfaneni lowo anamathele kuye engamthathela imali ezandleni asabathe uyenza izinto akangazidingile athuthu wenza izinto akangazidingile agcine engazibone efika la afuna khona ngoba konke akwenza yilokho yena akangakufuni imali uyispenda endaweni okungesiyona bese ingamsebenzeli bese engasayi lapho kufanele aye khona. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi unomuzi uneyimoto unamabhizinisi unani uthola lawo mabhizinisi aseyafekela manje umphuca yonke into eyinjabulo noma eyimpumelelo empilweni yakhe ngoba efune ezwe lolu sizi mhlawumbe azagcina asukume azothola abantu abafana noSonguni ukuthi ayibo akahle ugogo ulwela unombango lungisani lana ukuze izinto ukuzikwazi ukuthi zilunge kakade kuthiwa izono zabantu abadala noma okanye zabazali zehlela kuphi kubantwana noma okanye kuphi ezinganeni. Njengamanje umonakalo wenzeke kugogo nomkhulu usubamba bani usubamba ingane usuzubamba nengane okungasesiyo nje neyala ekhaya umkhwenyana uzohlupheka naye ngoba mase nithandene seniyinikele ngokushada yonke into nijwayele ukuyenza ndawonye ngesikhathi kushayeka lo muntu wakhe ngabo untombi yakhe ngabo ngoduso yakho nawe uzoshayeka ngesikhathi wena wesifazane kushayeka lo umkhwenyana wakho nawe uzoshayeka futhi ngoba izinto nizenza ndawonye. Sabanga gogo mlaleli uyasithola ke ku 078541
3481. You can put your comments there. Ubuze ugogo imibuzo. Uma sibiya naye ngathi ufuna ukusiphosela umbuzo, but uzosiyeka nje siyophuza amanzi bese yasibuza ke.